Ake ngitshele nje izitabane zonke ihlangene la kule video ukuthi lento yezinkantolo lento yokuthi nizobophisana lento yokuthi futhi nizohamba ezinkampanini niqedela abantu imisebenzi angeke izinisebenzele kunalokho inibangela amazondo west khuzanani ke izitabane lento nje ukuthi umuntu uzokhomenta kabi evidweni yakho ebese udonsa ivideo wena I mean njalo udonse leyo comment wenze ngayo ivideo umsongela lo muntu leyo nizibangela more ama threats nenzondo emphakathini vele kuyacikizela ukwamukeleka kwenu anamukelekile kahle uma ngabe nina nenza njengo Dominic Zaca nithatha ama comment a negative abantu abangaqondi niwathathe nina lawo ma comment nizowa personalizer nibe emotional towards ama comment omunye umuntu mhlawumbe ubeyiphosta nje i comment enganakile omunye ubeyidlalela omunye sometimes ube serious ngenxa yokungaqondi lento ukuthi nina itabane nizo responda ngama emotions nithatha ama comment abantu niwabhadekela nisabisa abantu ngama comment abo nibasabisa ukuthi nizoya emsebenzini niyobaqedela imisebenzi or nizoya ezinkantolo niyobavulela amacala nizakhe anisolve lutho ngaleyo nto anisolve lutho nina itabane niclaim ukuthi nihlakanipho kwedlula nize nithi nifundile nina nineimali zenu aninake abantu ninaka imali yenu kodwa manje indlela enihandlisha ngayo ukuhlukumezeka kwenu iwrong ayisolve lutho ingakho kuze kube namhlanje izitabana zamukeleki ngoba indlela enihandlisha ngayo izimo niba too emotional nihandlisha izimo ngama feelings nihandlisha nina izinto ngama feelings and anisolve kunalokho nenza isimo sibe worse uhlulwa yini ukuyignora icomment yomuntu ophansi kunawe ngelevel uvela uignore mangakanani ama comment mina engiwa ignorayo nje ngoba uyazi umuntu mangabe elokhuza ecomment into engibonayo ukuthi iyangithinta ngeke ngene page lakhe lo muntu ngimbheke nje ngibheke ilevel yakhe ngibheke iage yakhe uyabona ngibheke nje ama video akhe izinto ayipostayo ngibona ukuthi hayi suka is not worth uyabona inqaba ama comment mina ngingawaphenduli engivele ngiwa ignore nje engiwabona ukuthi lama comment kufanele ngabe ayangithinta fanele ngabe ngiyawaphendula kodwa ngivele ngingene kwi profile yakhe umuntu ngibona ukuthi lokhu kuyazamazama vele beyibhala le comment ngoba ubefuna irespond sengiyajika ke nami sengenza isifiso sakhe sengiyamsongela mina ngizoza emsebenzini wakho ngizoza kokwenza meeting nabaqashi bakho mina ngizokudubula former Simbamani isingoma khanya siyithanda kangaka igama lethu lilikhulu kangaka sambe sisongela nje o nothing o anonymous sambe sibasongela imsuniyo nina nje izinto oyibonayo ukuthi lezi zinto lezi kunzima ngisho ukwenza icontent azina content manje nina itabane nishawa leyo majority nina nishawa leyo majority ngiyafisa ke mina ukuthi ke senze nje i-meeting nezitabane ke ifike nje noma ikuphi la singahlangana khona kube namatafula nje la sohlala khona mhlambe nje noma zibe zingabi more than 10 uyabona zingabi more than 10 sihlale nje nazi izitabane ke silixoxe udaba lwazo sizitshele izitabane ukuthi kuyingozi la ningathinti kungcono la ningahamba la uyabona ngoba nathi sizinsizwa asidavuze asigaluzi noma ikuphi noma kanjani nabe sifazane abagaluzi sinoma kanjani noma ikuphi banama limits
angeke ke nina itabane kuthiwe nina kukaMpunzi Edlemini nje niyacaluza nje noma ikuphi isebafazini niyacaluza nize nigagamele nibadlule nabo abafazi neqele ngale la bengafiki khona ingaphi emadodeni niyadlula nigagamele nize neqele ngale la thina singafiki khona ngoba siyazi ukuthi empilweni kunama limits uyazazi ukuthi uhamba ugcine phi uma ngabe umuntu isigaba sakho uyasazi manje nina itabana anisazi isigaba senu nina niyagagamela nina niyacaluza niyadlebeleka nina aniyazi into ekuthiwa limits aniyazi into ekuthiwa red line aniyazi nina into ekuthiwa umuqa aweqila nimuncana kanjani phambi kwabantu nigqoka imvunulo nimuncana kanjani nibashaya kanjani okhisi nigqoka imvunulo yesizwe nishaya okhisi phambi kwabantu even ngisho ningagqokile nje imvunulo kulichilo ukudonsana ulimi ngemilomo phakathi kwabantu kulichilo elihlaza cwe nina niyajikaniswa okwenza lelo chilo nigqoka imvunulo yamakhosi imvunulo yesizwe nigqoka izikhumba zesizwe amasimba lawo so leyo nto isho ukuthini isho ukuthi okay nina itabane anikaze nilithole kahle ithuba lokuthi kexoxe nje nani ukuthi njengoba senikhethele empilo ke qaphelani lokho niqaphele lokho niqaphele lokho ngoba siyoniqala la kwi social media thina sinikhuze sinihlabe sinihlikize bese nithola ukuhlukumezeka ngisho eindaweni enihlala kuzo ngenxa yokuthi aniqapheli niyagagamela nimuncana kanjani phambi kwabantu wesi nigqoke imvunulo yesizwe nimbethe izembatho zobukhosi besizwe nikwenza kanjani lokho namanje siyasho singomakhaya asinankinga nani asinankinga nobutabane benu asinankinga naleyo nto kwayithina singomakhaya masithanda nje singaba izitabane singaba izitabane masithanda bengisuke nje ube isitabane hey where oh mfazi mama ungavuma ukuthi ngibe isitabane hey where oh hey hi bona where oh hey uthuvi wento ayi mama hey ngiyamajina sekuthiwa ngiyinkonkone madoda imani bafethu awukwazi nje ukuthi ube inkonkone ezinsizwa nje ungashintshi ivoice ungashintshi ukuhamba ungalo uthambisa ididi mawuhamba ube insizwa nje ube isiqhuthevu sombhemu kodwa uthola ukuthi nje udla indunu awukwazi ukuba yilonhlobo yesita manje kuyaphoqa noma isitabane engathi ungashintsha nokuhamba ushintshe nevoice ube sasisana kuyaphoqa ukuthi ube isitabane esinjani hey hayi le video itabane ke nje le video le nama jokes engiwenzayo Nkosi yami aweyitabane Nkosi yami ngithi dudukini itabane ngiyazi ukuthi nilaleni ngambethe kumbula kwembeswa lapho kini nitalajwe kanzima hey baniqedile ngomtalaphi imdidi yafutha be hey ngeke bafana bakithi hey kodwa nani nganikhuza man hayi lento yenu okupetulana imdidi hey nganikhuza man hayi
Cha asinankinga ke bakwethu nobutabane benu ngoba nazikhethela futhi kuyanisebenzela nina. Kodwa nje ake sibe ne meeting